Shana sezansi ngiyababingelela abakithi emantungweni nabangwalongwalo kaMashobana ungwalongwalo usemazibukweni ulobhengula wamawaba amawaba engawase inkondeni naselangeni usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela Xeba lisembo lisana inkosi yakithi kwaBulawayo leyo inkosi lobhengula kwamawaba ulobhengula kaMzilikazi ngethemba asaphila wonke amantungwa ehla nasezansi kanye nabo bonke abanguni kumagumbi amane omhlaba ngisamantungweni namhlanje ninabesilo ngizochaza ngokusunguleka kweqembu iHighlanders Football Club uyiqembu elitholakala kwaBulawayo edolobheni lakwaBulawayo ezweni laseZimbabwe iningizimu yezwe laseZimbabwe ninabesilo iqembu leli ninabeqhawe elisanda kuvelelwa umshophi omkhulu lapho kushone khona ikhulu zaleli qembu eintathu kanye nodade obesebenzela lona leli qembu basishiyeke ngengozi yemoto ninabezulu eliphezulu kulaba abasishiyile singabala ikhulu ubaba uKenneth Mhlophe uThumbeza sibale futhi ubaba uSifiso Siziba sibale ubaba uNkani Khoza uNtshingwayo kaMahole bese sigcina ke ngodade uMbalenhle Sibanda obesebenzela leli qembu uMatawu sithi dudu emndenini yonke elahlekelwe ninabeqhawe imndeni yomine noma ngithi yonke imndeni elahlekelwe ninabezulu eliphezulu ninabenkosi sibuyeleke ekusungulekeni kwaleli qembu lasungulwa ngo1926 ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu okusho ukuthi kulonyaka lona ligubha ikhulu leminyaka lasungulwa 100 years ninabeqhawe lasunguleka kanjani ninabesilo kwathi lapho amangisi sewudlile umbuso wenkosi uLobhengula ngo1893 eseyinqobile seyehlulile inkosi yakithi kwaBulawayo inkosi Lobhengula empini yaseKadade ngo1893 abeke sethatha ke amadodana ayo uNjube uNguboyenja kanye noMphezeni abadingisela eKapa uNjube ke uyena owabe eyinkosana kwaqanjwa ngaye ilokishi laseNjube uNguboyenja naye kwaqanjwa ngaye ilokishi iNguboyenja khona kwaBulawayo nabesilwa awagcinanga ngokudingisa amadodana kuphela amangisi abuye adingisa noNdlunkulu bayo inkosi uLobhengula inhloso yalokho ayenzela phela ukuthi uma ngabe kwakukhona wayemumethe ngaleso sikhathi inkosi yayimshiye emumethe amangisi ayefuna ukuthi ke ayokhululekela emehlweni awo lena eKapa badingiselwa ke eKapa ke komkhulu lamangisi abantwana benkosi oNjube uNguboyenja uMphezeni kanye nonina oNdlunkulu benkosi uLobhengula ngaleso sikhathi ke inkosi uLobhengula yayisinyamalele njengoba sazi sonke udaba lwayo ukuthi ayaziwa lapho yaphelela khona inkosi yakithi kwaBulawayo ninabeqhawe kwathi ke ngonyaka ka1920 ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu kusho ukuthi ngaleso sikhathi kwase kuzelwe ke nabanye abantwana benkosi kusho ukuthi ke uNjube wayesezale ke amadodana akhe amabili okuRose inkosana uNjube lona wayinkosana yenkosi Lobhengula nayo ke inkosana yenkosi Lobhengula eUNjube yafika lena ekomkhulu lamangisi eKapa yazala inkosana yayo okamalayo kwakuRose enginesiqiniseko sokuthi uRose lona wayeqanjwe yiwona amangisi emqambe ngoSicil John Rose enye indodana kaNjube kwakuAlbert ninabesilo ninabezulu eliphezulu ibona ke uAlbert noNjube abasungula leliqembu ngo1920 amangisi ke kusho ukuthi ke ayesebona ukuthi hayi manje ke sesiudle ngempela ke umbuso wakwaMthwakazi umbuso wakwaSokhumalo ake sibabuyisele lena kwela kubo laba abantwana noma ngithi abazukulu benkosi uLobhengula oRose kanye noAlbert bababuyisela ngempela kwaku1920 ninabesilo bathi mabefika kwaMthwakazi bathola ukuthi hayi ngempela wawusudliwe umbuso wakubo kwaSokhumalo ninabezulu eliphezulu
Into ke abayenza nabeqhawe kuze bachithe ke baqede ke isizungu nabeqhawe ezimpilweni zabo, bathole nje into abebeyobabhizi ngayo, banquma ke ukuthi basungule iqembu lomdlalo kanobhutshuzwayo abaliqamba ngokuthi i-Highlanders Football Club. Lokho ke bakwenza ke nesihlobo sabo nina Besilo, isihlobo sabo saseMantshalini, uNsele kaSitshenkwa, nina beqhawe. uNsele lona wayengwaseMantshalini. Kuzokhumbuleka ukuthi abantu baseMantshalini babesondelene kakhulu nombuso wakwaMthwakazi, ngoba uNdlunkulu, omunye woNdlunkulu benkosi uLobhengula, umcuphela wakhona eMantshalini, wayengiwakhona, ngakubeka kanjalo, wayengiwakhona eMantshalini. Ngakho-ke uNsele lona waba ngomunye wabasunguli beqembu le-Highlanders, wayeyisihlobo embusweni wakwaSokhumalo, nina beZulu eliphezulu. Balisungula-ke leli qembu, baliqamba igama elithi i-Highlanders, nina Besilo. Umbala walo-ke u-black and white-ke, okususelwa-ke ebuthweni lamawaba, ibutho leli engivule ngalo izibongo uma ngithi uLobhengula wamawaba. Amawaba engawasey'nkondeni naselangeni, nina Besilo. Amawaba lawa kwakuyibutho, nina beqhawe, lalivunula-ke noma ngithi laliphatha-ke ihlangu eziwu-black and white, nina Besilo, nina beZulu eliphezulu, eziwumbala omnyama nomhlophe. Kwakhulunywa ngewaba-ke, nina Besilo, kusuke kukhulunywa ngenkomo-ke emnyama-ke, besinqamula-ke ngombala omhlophe ontwini, nina Besilo. Leyo nkomo leyo iduna layo libizwa ngokuthi iwaba, kanti insikazi kuthiwa yiwasakazi, nina beZulu eliphezulu. Inkomo ewu-black and white leyo, nina beqhawe, nina beZulu eliphezulu. Lasunguleka-ke kanjalo-ke iqembu, nina Besilo, lakhiqiza-ke abadlali-ke ababe nekhono eliyisimanga, abadlali esingabala-ke kubona oPeter Ndlovu, uMadinda wakwaNdlovu, u-Adamu wakwaNdlovu, uWillard Khumalo, uMercedes wakwaSibanda. Babaningi impela, nina Besilo, abadlali abakhiqizwa ileli qembu. uRamani wakwaGumbo, sibale futhi umfowamajola, uTitus wakwamajola, nina beqhawe, uDouglas Mloyi. Baningi impela abantu abakhiqizwa ileli qembu leli elisekhona namanje, nina beqhawe, lasungulwa ngonyaka ka-1926. Baphile abeSilo, baphile abakithi eMantungweni, nina bakaSibopho Sishomo, singumquba kubo kwaSokhumalo, isinambathi sigxabhe senyele Manyandane, ikhebezane lime ngenqaba kaBheje, kwandindingwe lakhethelwa zimpisi. Inkosi uMzilikazi leyo, inkosi yakithi eNdinaneni. Baphile bonke abeSilo, baphile abeZulu eliphezulu kumagumbi amane omhlaba.